Comrade, uyaphila comrade lami? Ngiyavuka comrade njani kwa? Siyaphila, sasifika esiphethweni ke manje la Ward 11. Mhlambe ungasibriefa kancane ukuthi ama results kuhamba kanjani and everything nje so sesiconclude usuku namhlanje. No, ama results ahambe kahle kakhulu uhlelo namhlanje lokuthi sithole ucandidate nominees lambe kahle kakhulu kwase Ward 11 and then sibe no comrade uThuthukani ohlala phezulu kwaba number 1 walandela uCibi inkosi. Process yethu ibe enhle kakhulu. Okay. Mhlawumbe ama numbers akhona singaweza noma akhona ama numbers but kodwa nje uThuthukani hambe phambili. uThuthukani kodwa hambe phambili kodwa ama numbers they are there because also nathi afuna sicheck na the register abantu abavotile attendance register. Okay. So ngathi nje lokugcina ngathi ni happy or ikhona concern enayo anything? No, thina esize kulonanzana sizokhethisa. Sibe happy thina ngoba abantu abavotayo thina ama comrades ahlala eWard. And then if bekuvota thina bekungaba yilittle bit problem besingaba unhappy if sibona abanye abantu bekhalaza but ngoba kuvote bona batho badla ama comrades lawa ibona abawaphakamisayo ibona abawafisela ukuthi maybe bawabona abangomkhulu wale Ward. Hayi siyabonga comrade makhambe kahle. Siyabonga. Thank you so much. Gwaza Mkhonto. Gwaza Mkhonto. Yebo. Njengoba sesizwile kahle ama results aphumile kwaba nesixakanyana nje esincane kodwa egcineni sema results aphumile njengoba sesizwile ukuthi uComrade Thuthukani uhambe phambili noma ke inamba singakayithola eqondile mhlawumbe sayithola kodwa soon. Youth League umholo wabantu abasha hamba kanjani? Siyaphila. Yes, kuse-Ward 11 namhlanje naku siyakubona nawe la. Bengakubonanga kuze kube manje. Mhlawumbe ake uphawule iprocess leyo yokukhetha since iqala izolo. Njenge Youth League niyibuka kanjani? Kuhamba kanjani? Khona ongakusho? Mina engakusho njenge Youth League process ahambile izolo. I think izolo kuvota ama ward awu3. Namhlanje ama ward awu2. Izolo sikhonile ukuthi sibeke umuntu omusha ewardini nase13. Namhlanje sakhona futhi kubeka umuntu omusha epalini ewardini nase11. Okusho ukuthi umuntu omusha epalini. Siyaphela sithi umuntu omusha epalini siyasebenza. Shothi ningabantu abasha nithi ngama winners. Asingabantu abasha singama win. Abantu abasha epalini. So nje sesibuke kulamanye ama-ward ithi kuyohamba kanjani khona? Phela sesibheke kula ama-ward esiyakuwo mhlawumbe ngenzeka ubone mina kwelinye lawo. Ngasasitshe phezulu. Sawubona Comrades Bu. Comrades Bu lona ohola intsha yeMK la Mkhonto. Chaza ukuthi bajabulile ngokuthi kubonakala kulama ward osekhethe kuwo already ngabantu abasha abahamba phambili ngokuvotelwa konke kuqondile. Comrade Sibonana li comrade lana. Woza comrade. Woza comrade. Uyaphila comrade lami. Hamba kanjani comrade Biko? Alright. Hayi process la hamba kanjani awuphawula uthini ngale process? Ayo happy ngale ndlela ehamba ngayo process yokukhethwa kwama nominees. Hayi kona ngendlela engibuye ngayo ngathi right impela bakhethe kahle. Abanye vela ngeke bajabule ngoba akubona wonke umuntu naloyo unezifiso zakhe. Sinezifiso ezingafani sibantu. Ngiyacabanga kodwa ukuthi ngendlela abayibonele nabo hayi ukuthi mhlawumbe lento yenzeke ekhonile. Sengithola nje nethuba lokuthi ngicongratulate wena ngqo ke manje. Eward 13 unominate wahamba phambili ngeinamba. Mhlawumbe ngathini ukuphawula kwakho? Ngibongela nje umphakathi. Mina nje ukubonga nje umphakathi kuphela. Ukuthi uphumile wabona imisebenzi bazi imisebenzi yabo. Ngiyacabanga ukuthi ingako nabo bagcine babona ukuthi no le ndoda asiyibeke lapho kulezi ngoba ngathi usizo emphakathini. Ungumuntu omusha nase11 sibona ngathi kukhetha umuntu omusha namhlanje ukuthi ahambe phambili. Ungathi nje ngaloko nje abantu abasha mangabe belokhu bephakanyiswa kanje. Ikakhulukazi sithi masibuka vele ngathi sekuyohamba kube ngcono kulabantu abasha ngoba siyayithi siphamisa umuntu omdala sithi angeke aphazamiseke kodwa sithi yabuka ulusha kakhulu alisebenzi. So njengabantu abasha siyolwela bona abantu abasha ukuthi bathola imisebenzi. Ufuna ukuyibambela manje. Siyoyibambela thina sibasha. Hayi siyabonga Gwaza Mkhonto. Comrade uBiro lona obene inombolo eyihambe phambili eWard 13 makhethwa khona eWard 13. Comrade
Niyaphila? Siyaphila complex Yes, sikhamba kanjani ake niphawule namhlanje usuku luhambe kanjani ake lichaze ake ngiqale ngawe nje comrade Cebo mhlamba uchaze ubuke kanjani usuku namhlanje njengoba kukhethwa la namuhla ngingasho ukuthi luhambe kahle ngaphandle kwale msindo easide esingayizwa yes but usuku lona lihambe kahle because sekhethile kwaphumelela uphumelelayo kwaba khona osalayo but asibonanga kuba nenkinga nangaphandle nje kwalowo msindo oseceleni siyabonga kakhulu comrade Lam ungaphawula uthini wena ngosulana ulibuka kanjani hayi comrade obviously la comrade njengomkhonto wesizwe thina asiyi ngokuthi bani kanjani supporta konke esinikezele kona lokhu esinikezele kona siyakusupport sekona kuhambe kahle lowo msindwana njengoba umsindwana ngesithi umsindo ngoba phela wenziwe icecebane yabo ukuthi into yabantu abaningi but abantu abaningi banelisekile njengami nje banami cha nginesekile comrade siyabonga kakhulu ba comrade wethu ne thank you so much ma comrades ke lawa ngobanizwa ukuthi ajabulile kuhambe kahle kakhulu sizothola ithuba ke sixoxe no comrade uThuthukana okuyena otholela amanamba amaningi kodwa ke ngathi usathe ukunyamalala kwamanje sokhuluma naye later manje la sinosihlalo we-MK Party eMkhondo sub-region comrade uMlumi Khabela niyaphila comrade siyaphila kunjani manje siyaphila mhlawumbe nayo iprocess la sesiyibonile kuhanjwa amawadi cishe manje amangakho elesine leni ma elesi6 siqala izolo ngamathathu namhlanje lokugcina elesi6 mhlawumbe ungathini ukuphawula kwakho njengosihlalo nje MK la kule sub region iprocess ihamba kanjani no ngisho nje ngithi so far so good abantu they've been calling for lama elections so since siqale le process abantu they are responding very well and bayakhombisa lenkabungabo ukuthi they want to change things abantu bayakholelwa kakhulu kumkhonto wesizwe njengoba ubezwa bekhuluma kangaka isho ukuthi bayakholelwa kumkhonto wesizwe lento abayiphumele ilento abathi bayiphumela nangayi4 zika November so nje ngibona ngathi abantu abasha kakhulu ngathi bayaphakanyiswa khona ukuphawula ongakusho ngalokho ikusasa lalezwe lilela kakhulu kubantu abasha so uma ngabe ubona abantu abasha baphakanyiswa kangaka kumkhonto wesizwe iyakutshela lento ukuthi we are preparing for the future of this country we are preparing for the future of umkhondo in particular so le oyibonayo yokuphakama kwabantu abasha abaningi ikutshela ngekusasa lomkhondo ukuthi liqhakazile mhlambe imessage yakho kubo bonke nje already asebenominatiwe ungathini umlayezo wakho njengosihlalo we-sub region singabacela nje ukuthi abaqhubeke bayiphathe kahle baqhubeke basebenzele abantu because ngoba bekhethiwe kusho ukuthi abantu balandele imisebenzi yabo baqhubeke bayiphathe kahle bagweme indawo ezirong ukuhamba indawo ezirong okokuqala lokho okwesibili bayiphathe kahle baqhubeke balekelele kakhulukazi abantu basekuhlaleni siyabonga siyabonga kakhulu sihlalo ke lona we-sub region MK Party eMkhondo uComrade uMlungisi Mkhabela ngoba sesimzwile manje sizobalana nosumele kwiprovince yethu ke manje yaseMpumalanga ovela khona la Mkhondo njengoba simbona la uComrade uthande nithini comrade niyaphila siyaphila kozani hayi ufikile nawe khona kumele sizwe elivela kuwe mholi wethu osumele province khamba kanjani hayi mfowethu engingakusho nje ukuthi all the processes ahamba ngendlela right abantu they are responding very well to this processes and then engingakusho nje engubonile engikujabulayo iphumile emakhaya izoyikhulumela amavoti wabo ukuthi ufuna ukuthi kahle kahle ube ngubani umuntu obaphathayo thina siwumkhonto wesizwe ke siyakujabulela lokho kakhulu bengikhuluma lana nosihlalo lapha uMkhabela ukuthi kubonakala ngathi kulama ward osekudlulwe kuyo iprocess ngathi ama nomination kuphakama kakhulu abantu abasha ungathini ukuphawula ngalokho
Yiloko phela kusami esijabulelayo ukuthi akuphakame abantu abasha kakhulu bazokhona ukuthi nabo bazikhulumele, be the voice of this country, be the voice of this municipality, specifically Mkhondo municipality, under Gersibande region, Mpumalanga province. Hayi siyabonga kakhulu Mholi, siyabonga kakhulu. Kuhle lokho mhlambe nje umlayezo wakho okugcina ke ongawusho kubo bonke abanominatiwe already ukuthi ungathini kubo. Mina engicela ukucacisa kakhulu asenzi njengamanye ama political parties. Ungakhohle ukuthi sineminyaka emithathu sizaliwe. Ukuzalwa kwethu kuzokuletha okuhlukile ebantwini abamnyama, abantu bela South Africa ukuthi sizokhululeka. On these processes engicela ukuchazisa kahle. Yes, ama nominees sinawo, but then we don't have a councillor candidate yet. So thina ke sihamba ngalento ekuthiwa ivetting. Siyamcubungula umuntu ukuthi ume kanjani. Ungasitsheli wena ukuthi ngoba mina ngu number 1 namhlanje kusasa yim the candidate. Ungakandluli wonke ama processes efanele ukuthi wahambe. Awukwazi ke, that's why mawubuka nala kuma social networks asikuvumelanga lokuthi umuntu azifake athi yena ucela ukuvotelwa njenge iward limfake lithi hayi sicela sivotele lo for ukuba i-candidate lethu. No, asikwenzanga lokho, asikuvumeli lokho, siyaprohibita ekuletha iqembu because sihamba ama processes vetting which I can't disclose ukuthi imaphi lawo ama processes, kodwa wona are fruitful for us. Sizothola umuntu orelevant, umuntu ozokhona ukuthi asebenzele umkhonto ngokweqiniso, abe clean and clear. Hayi siyabonga. So nje ngasho ukuthi umkhonto uyagwaza ngeyifo ngendlela obuka ngayo. Nakanjani okwenzeka ngo-2024 ngathi kwakuncane, ngathi kuzokwenza 2026 kuzoba kakhulu kakhulu, so besigwaza waya. Siyabonga kakhulu Comrade Thandeka. Siyabonga kakhulu Comrade Thandeka Mhlongo Vilakazi osimele kule election team le yaseMpumalanga kwi-province ovela khona la Mkhondo. Injalo ke futhi ibamba la namhlanje njengoba sesibonile sichazile futhi sizwile nabaholi bechaza, sibukile neprocess yase 11 what 11 ihambe kanjani. Ngicabanga ukuthi nizwele nonke ukuthi eMkhondo kusetshenzwa kanjani, kuhamba kanjani, MK igwaza ngayiphi indlela. Siyabonga kakhulu kasihlangane kuma comments nisho ukuthi niphawula nithini ngakho konke okwenzeka namhlanje. Thank you so much Mfoka Mkhonzana. Ngicela uma subscribe and share usupport le channel ngokuthi ube member egcwele. Mfoka Mkhonzana. Thank you so much.